egcekeni lakithi. Owayengikhulisa wayethi mntanami ngoba ungilaleli kazi buyokhethaphi. Sengaphenduka inhlabathi ngihamba endleleni. Impela ngithuna siyafunga ngiqinisile. Ikusasa labantu awulazi liyophelelaphi liyofezekaphi. Egoli kwaNondongazi Yaduma impela ziyabuya mntanami. Ngiqinisile ukukhuluma ikhehle engangihleli nalo ekhaya ngaphakathi egcekeni lithi. Wathi mdala yingako mntanami ningaphumeleli ukuthi kwanina impilo yenu aniyazi ukuthi niyithatheni. Impela mina ngahamba ekhaya uchitheka igazi. Impela ngangikhohliswe bangani. Bathi abangani uceba uzoceba ngacebaphi kona le njengoba sengaphenduka indingasebeni. Sengidla nabanye abantu emgqomeni into engangayazi leyo nto. Impela baqinisile mabethi inyembezi zomzala ayiweli phansi. Mina ngusonkondlokazi Mahlatha Mnyama kwela seMpumalanga. Okungiphatha kabi ukuthi ikusasa lami angilazi liyophelelana. Impela ngiyafunga ngiyagomelela ikusasa seliphelele njengoba ulibona linje. Ningangisoli njengoba ngundingasebenzi ukuthi nami ngazenza ngilalela abangani. Babethi sonkondlokazi uzoceba machitheka igazi. Lachitheka igazi wakhala wami umzali inyembezi. Ngahamba ngalibhekisa kwaNdongazi Yaduma eGoli. Ngiphethe konke kwakuyitifiketi kodwa kwasala ngemvula. Ikusasa lami mina sengaphenduka indingasebenzi. Ningangisoli njengoba ningibona nginje. Ingoba bathi ngesitsho uzenzile akakhalela. Ngiyokhalela ubani ngoba wami umzali inyembezi zawela phansi. Impela ikusasa laziwa impela ngiqinisile. Ngangisayiqhuma Mponjwane owayengikhulisile sasikhula naye umfowethu waphumelele eSouth-Africa. Impela baqinisile mabethi ikusasa alaziwa. Mina ngahluleka makuthiwa indlela ibuzwa kwaphambili mina ngayibuzwa kwabangani. Mina ngusonkondlokazi Mahlatha Mnyama kwela seMpumalanga. Angizenzi njengoba ningibona nginje sengaphenduka ontando yabantu ngihlekise emphakathini ngihleke nangu uyazenzela. Ukuthi inhlupheko yami ngiyikhaleli yimina engasifaka phakathi emgodini ngibhekile. Ukuba ngabahloniphe ekhaya ngabazange ngaphuma ngachitheka kwemvula egcekeni lakithi.